ngihlushwa umamezala wami akafuni nomuntu wami siphume siyohlala kwenye indawo ngazi indaba uthi mina uhambe ngibeka amabala kuyo yonke indawo uthi mina ngidla imali yendodana yakhe ngidlisile and mina mengabe ngiqoqa ngihamba into sengihlalisile ukuthi umuntu wami uZulu akakwazi ukuthi asale yedwa ngoba uvela athi ufuna ukuyihenga enze into engasicacile nje kahle aphuza amaphilisi so manje ubatshelela ukuthi lapha siyeza noma mhlawumbe awatshelanga no angibatshelanga angikaze ngibatshele ngifuna nje babone ngoba mekuthiwa ngibatshelile ubezowenza izinto zokuthi ngigcine ngingafikanga ngicela manje ngicela ningisize and umuntu wami lokho ekhale ngokuthi uzoyibulala once ngamshiya uvela khale ngalokho sidlala istokfela ayithatha imali ubani uthatha imali yena umama uvela athatha imali medlala istokfela ahambe aye la dlala khona istokfela kanti bengithi ngifuna ukukhuluma nami ngizongibuza umbhedo ngale ngane gogo angisi umakotwa wakho uyavuma ukuthi umakotwa wakho ngegama kuyena umakotwa wakho hayi mina akagcwele yini uthi akagcwele hayi yini gogo awubona ukuthi mhlambe khona into wrong ubheka nje umakoti angafaka izandla kanje umakoti ufaka izandla emabhlokweni we ma go ilento engithi ngiyayibuza ukuthi gogo semtingi uthi wena akagcwele yabo uthi akagcwele ekagcwele ngizogcwala kanjani engangifuni khona into wrong ngizogcwala kanjani engangifuni we babo akagcwele uthi umakoti sona isilokishi usuqonda ukuthini methi ingubo mengiyiwashi mina ngingayikhuthuzi kanjani usuqonda ukuthini uhlanganaphi yena uhlanganaphi uthi ungayiguthuzi ingubo sendoda yami ngingayikhuthuzi kanjani uqonda ukuthini mengizokuthola okwami no mana uyamdefend yabo mina nganibhanga nobabili ngamakhanda yabo methwake kodwa nginganibhanga nobabili okay you're right now usungakuyena wena ngabe nani babile lebhawo mana usungakuyena wena osenihlangene wena mina nginamzali ngoba mina nginamzali utwa into yona ututa ukuthi angikuphahlazi ngoba ngiyazi ukuthi uzogijima aqala epolice station usemhlakaze mama lo usemhlakaze imama manje naso manje usemhlakaze ngwana wakhe mina manje usemhlakaze ngwana wakhe usemhlakaze ngwana wakhe wena nje uzokusakaza wena manje uzomsakaza manje lo uzotsha manje ngwana wakhe okay yehlisa umoya ngiya understand inkinga la ekhane ixazulula kanjena phela ngokulwa nje ngomsindo nje kuhlale kunje makhula lentombazane indaba ungathi makotwa kwami makoti ngimlobole ngangaki yezwakhe ngizomhlonipha kanjani ngikhiphe mina inkomo zebo usisi lona bengalotshwa ubona ungene phethe nomfana manje imali futhi lawulo wena ikhadi lihlala kuyena ngabe kuyakujabulisa amhloniphe athi akahambe aye bank ngithole ngithi ngiyokhipha imali ithi decline kanti bangitshela ukuthi umhlohleli ukuthi akuthatha ima transfer kwelenye ikhadi ngibona sengena ama gross asebenza lekhadi eludomo ukhethe sipha nje yebo awuboni bafu ukuthi umfazi wakho bazomdobha ngaphandle bayamhalela ngaphandle abamdobhe athathe enye into bhuti wami engiyifisayo ukuthi ngithathe impahla zami ngoba bayanqaba nazo abafuni nazo ngicela nje ongokwami especially osofa bathengwa ngegama lami iloko nje ngemali yakho ngemali yami namaketela yonke into netafula ngiyacela nje konke ngizozithatha ke nje impahla zami ngicela obhuti bangithathise okungokwami sibingelele mbukeli wethu film la ukhona sekuthanda kakhulu uma ngabe ungephi la ukhona phesheya overseas South Africa yonke Africa yonke noma umakhelwane sekuthanda ubalekile njengoba sasibukela njengamanje sekuthanda ubalekile my sister uyaphila sis ngiyaphila njani bafuthu siyaphila sis igama lami okay ngingazizisho nje ivumani film yonke le siswami ungake nje usho nje utshela ababukeli ukuthi yini kahle kahle silethela njengamanje sanibonani babukeli ngibhalelile la kuVumani film inkinga enginayo senhlukumezeke kakhulu ngihlushwa umamezala wami akafuni nomuntu wami siphume siyohlala kwenye indawo ngazi indaba
uthi mina uhambe ngibeka amabala kuyo yonke indawo uthi mina ngidla imali yendodana yakhe ngidlisile and mina mengabe ngiqoqa ngihamba into sengihlaliswe ukuthi umuntu wami uZulu akakwazi ukuthi asale yedwa ngoba uvela athi ufuna ukuyihenga enze into engasicacile nje kahle aphuza amaphilisi so nje ngicela ukuthi bandla njengoba ngibhalile ngingakwazi yini ukuthi niyongikhulumela naye ngizwe ukuthi inkinga yakhe ikuphi ngoba angisazi umuntu amsephuza into angayazi asimqondi nje ngisho epheka mina uneyinkinga mengabe ephekile ifane mina ukudla nje uyangihlukumeza mamezala wami uyangihlukumeza nje akafuni lutho lokuhamba etshela abantu mina ngidla imali yendodana yakhe angazi inkinga yakhe yini and nje angisamqondi ngabe seswami khathazekile kakhulu ngabe seswami yonke lento miyenzeka mhlambe ngabe wena uyasebenza noma indoda no angisebenzi uyena umuntu wami osebenzayo yes uyena nje osupportayo nasendlini yonke into uyena umama yena usebenza kanjani umama usebenza akasebenzi umamfana yeah so mengakufuni umbuzo uthi mama indaba ungangifuni kanje mhlawumbe uvela athi nje mina ngifika namabhluku yabo njengoba sofika kwimanje njengoba ngigqoka isikhindi nje kuzoba nezinkulumo nje kuningi akafuni ngikhululeke akafuni umuntu wami sikhululeke mingabe sihleli mhlawumbe endaweni yokucisha ukoma uyasilanda simemeze usinakile unginakile ngazi indaba sengiyasaba nokuthi lapho ngizoze ngidle ngishushefu and ifane ngabe sinomuntu wami sesiyikude sesithenge ngisho even umuzi nje usigadile kakhulu angisazi ngenze njani angisazi no ingane asinazo ingane ngibiza nangenyumba nje yonke lento kuyinkinga nje kuningi manje angisazi njengoba ngibhalile ngicela bandla ukuthi ningisize mengase ngisizakale ngiye ngibone abantu besho ukuthi basizakalile so yikho nami ngibhalile ukuthi ngicela ukuthi ngisizakale ngoba manje sengikhathele kwangempela mhlawumbe ngaphandle sesiboka ukuthi mhlawumbe wena udla imali yendoda khona yini okunye mhlawumbe nikubangayo ngaphandle ukuthi awuyithole ngani no akangifuni nje akangifuni umbuzo uthini uvela athi nje mina ngise kakhulu amehlami namakhala nje ngisile yabo ngidla imali mina mengeke ngathenga into entsha sekumele manje ke ngichaza ukuthi kanjani abuza ukuthi awusena into ezintsha kodwa ukudla siyathenga sokusikhathi esinganani uphila kanje sisi sekuyisikhathi eside ngoba nje ngize ngiyabona ama social media ngiyanibona ukuthi niyabasiza abantu so ngase ngabhalela ke nami ukuthi ngisacela usizo bandla ngoba uyangihlukumeza umamezala wami uyangihlukumeza kakhulu manje mhlawumbe umakhelwane mhlawumbe khona ngiyeke ngalabo ke ngiyeke uhlangana emini nje ke ngithi mengabe ngiphumile mhlawumbe ngisesontweni ngiyasonta ke mina mengabe ngisesontweni ngithi ngiyabuya ngiyakhulunywa yayizwa lonto ngiyakhulunywa kuthiwa ugqoka ijoyini lo mahala enye into bhuti wami engiyifisayo ukuthi ngithathe impahla zami ngoba bayanqaba nazo abafuni nazo ngicela nje ongokwami especially osofa bathengwa ngegama lami iloko nje ngemali yakho ngemali yami namaketela yonke into netafula ngiyacela nje konke ngiyacela lokho so iproof le bongikhombisa yona iyona yebo okay hayi ngiyakuzwa sisami akunankinga kuzoyenza kanjalo nje alright ngiyajabula nje kakhulu wenza ungcola nje ngidla ngiphila kabuhlungu mengabe ngekho lo wesilisa esemsebenzini nje ulanda abangani bakhe bagcwala endlini sixoxa ngami ngibhuqwe ngikwenziwe yonke into ngiyibona ukuthi ngiyinyumba mina ngizali ngiyadlisa amadoda ngithwele ingane yakhe intontoni so nje ngikhathele kuningi inhlamba seyisho kumina yini abazali bami ngisenabo uvela athi yisho ukuthi ngifuna ukwakha umuzi ngale mali ngoba nakungenaba yes isho ukuthi ngifuna ukwakha umuzi wasekhaya mina ngale mali nje dakhuleka ngisingaze sikhulume kakhulu uthe umuzi wona ngomasela hayi ngala nje eceleni ngala nje eceleni ayisingahamba my sister hayi inkinga ngiyalazi udaba my sister yazi lesimo sothi manje ubatshelela ukuthi lapha siyeza noma mhlawumbe awubatshela no angibatshelanga angikaze ngibatshele mina ngifuna nje babone ngoba mekuthiwa ngibatshelile ubezowenza izinto zokuthi ngigcine ngingafikanga ngicela abantu ucela ningisize and umuntu wami lokho ekhale ngokuthi uzoyibulala once ngamshiya uvela khale ngalokho sidlala istokfela ayithatha imali ubani uthatha imali yena umama uvela athatha imali mekudlala istokfela ahambe ayelandlala khona istokfela afika athatha imali angisazi ngicela usizo serious and lento ngiphatha kabuhlungu ngoba egcineni ngiyamthanda umuntu wami ngiyamthanda egcineni futhi kumele ngimhloniphe ngoba phela uma wendoda kodwa indlela asitreat ngakhona lo mama ungcolile kakhulu
la ekhaya ikhona yebo ikhona mama ekhaya. awazi ungakephi mhlawumbe Hayi ngicathi ungakhona ngala phela vele uthanga ithi uthanda indaba ngicathi ingakhona ngala usanendaba kakhulu uthanda indaba kakhulu bolile lo yamfazi noke Ngiyaphila mama Sacela ungasondela nje mama singazikhuluma ukude Nkosi yami umuntu omdala siyathoba sayihlonipha uxolo ukufika namakhamera Sicela usondele mama sekucela Hey ngathi uyabona ukuthi ngeke ngachaza Ngiyaphila mama Yebo ngiyaphila Ngisiza ngani mama sicela nje ukubingelela sisithobe la ekhaya sizile la ekhaya usisi uyakhala man khona udaba akhala ngani yamazi usisi ngiyamazi thina nengane yami ngasondela kancane mama please ngiyakuthandana nengane yakho sinjani simo uyabhida lo uyabheda nangoku siqalile sicela usondele kancane yini abheda ngayo lo ufuna yonke into size ngaye la ekhaya kanti phela akashadi ngeke ngachaza uyintombi ufuna nizwe ngayo yebo yini afuna nizwe ngayo donsa lengane yami ngiyekhala ngafuna ukuthi ngithengele ukudla imali ifuna ukuthize kuyena kulo yini ukhiphi aka appreciate shame lo mntwana lo ngimthanda impela okokuqala ngahlonipha ibona ifaka awubheleza we babo Fawubheleza la ekhaya kuyasonto uyazi ngizogana kanjani ungangifuni semakhosini la ekhaya isemakhosini sezangomeni la ekhaya yena uqhamuka nomthetho wakubo we babo wala ekhaya umthetho akafuni manje kokho angazi noma singangena apha singakhuluma isiqede yonke into sikaphandle ngene naye lo kanti bengithi ngifuna ukukhuluma nami ngizongibuza umbhedo ngale ngane kokho angisi umakotwa wakho uyavuma ukuthi umakotwa wakho ngegama kuyena umakotwa wakho kokho hayi mina akagcwele yini uthi akagcwele hayi yini kokho awuboni ukuthi mhlambe khona into wrong ubheka nje umakoti angafaka izandla kanje umakoti ufaka izandla emabhlokweni we ma ko ilento engithi ngiyayibuza ukuthi kokho semthingi uthi wena akagcwele yabo uthi akagcwele ekagcwele ngizogcwala kanjani engangifuni khona into wrong ngizogcwala kanjani engangifuni we babo akagcwele ukuthi umakoti Oh. sona isilokishi ke akagcwele ukuthi akakagcwaliswa phela ekhaya ngabe kokho ikhona yini omunye oke wambona umakoti hayi bengakazi ngimbona ngeke futhi ambone bengafani Thanda kabi izinto. Uyithanda kabi izinto. Uyithanda kabi izinto. Namuzwa. Uyithanda kabi izinto. Yonke into, ufuna yonke into uyaluka uyena. Iwashe ngiphethe malini uzofika athole. Hambe ayolifuna buye nalo yonke into. Awungifuni nje. Awungifuni hamba kwabangangawe. Ngiyeke. Sokuyancama sister kufuze sethi yagogo uma ngabe ubheka ke nje wena umakoti lokhuluma kanje nonina kube wenza njani menza ngekhaya Bani bathi gogo i-respect uyayi-earna ne uthi useka wafuna ngisho ukuhamba indodana yakho yathi ifuna uyibula umfana wakho ukhona gogo ukhona ngicela ukucelela yena naye mhlawumbe into was uyaphila Ngifekiso wena. Gogo ngicela ukuthi sikhulumele ngabantu bona nomakhelwane bazozibasibuke mara yabo bathanda indaba zakwakho bazojabula manje xabana ngangena ngaphakathi nganihlonipha nini ngene nomadenga memnyango Hayi uzongena. Eyo awukhiphe izandla emaphaketheni uyabona ngakho Happy Good Friday. angizwa gogo ngithakhiphe izandla emaphaketheni Happy Good Friday. ukuthi njalo loyo ngane yami yamsolisa waseyindali incane yami Thanda kabi. gogo ngicela ukuthi noma uhlale lapha yabona hayi angilandile inqaba nje lindo ushaya isiginci la ekhaya funa kuwena kuzoye yena Siyeke siphume. kahle kahle mfowethu uyaphila bafo uyaphila mfowethu ngiyaphila mngesa bafo wangibuka wafulathela nemfowethu yini inkinga hayi wafulathela mfowethu ufila kanjani umama nangu mama bengisacela usho ukuthi yini kahle kahle ekhalisayo esho nje ekunikeza inkinga ukuthi umuntu wakwakho azanga angaphatheki kahle la ekhaya wena ufila kanjani wena uthula kanjani ezindoda khuluma lento yazi ukuthi okungixakayo phezulu sekuthenini
Akekho umuntu wesilisa owake wathi lesi simo silula awukwazi ukukhetha phakathi komuntu wesifazane othi uyamthanda nomuntu wesifazane owavundla kuyena esiswini ngoba into eyinkinga kakhulu lo wavundla kuyena esiswini mfethu uyazi nawe ukuthi ungenza noma yini for yena uyazi ukuthini lo uyabheda lo wadlisa ingane yami hayibo kanjani wayidlisa nganginiko wena idliso ngangiliniko wena idliso uyena wanginika idliso uyangithanda kunani uyangithanda yebo iqiniso ndodakazi malokazana lekhaya ukuthi washisa indoda amaphende usewawasha ngoba ethanda ingoba uyangithanda iswe sekutheni mase kuxoxela ukuthi washisa amaphende phambi kwami awuthi angiboni suke usigadile njengoba ngishilo ngathi usigadile njengoba ngibhalile usigadile asazi kushawa umoya akafuni kushawa umoya ingane yami fini yakithi unika amaphende athi ngizothini mango kunani uyangithanda udali uyangithanda siyeke siphumeke siphume samba naye hayi samba naye iqiniso bafuthi uyakushaya siphila eMzansi la uMzansi unamalungelo amaningi ovuna ngawo abantu besifazane mfowethu iqiniso yini bafuthi uyakushaya ngiyakuzwa ukuthi uyibeka kahle uyebo noma uchaza bese uyaqhubeka nenkulumo yakho yebo noma kuzwakala kuyichilo kodwa uyakushayela izime njalo sekushayelana sisi wawumshayelana wawusumshayelana uyazi yena ayikho leyo nto uyahamba afike namantombazana abangani bakhe la uma wakhe alethe la fika ingane zabangani bakhe thathe lo angikho mina ngisathe shwi kancane ngiyafika usemathaveni uyaphuza kudlala amatafula onuba agcwele onuku kuyaphuzwa kumnandi mengibuya la hlekwe kube mnandi ngisuke ngihleli kamnandi kabi ke futhi ngisuke ngihamba naye sengishawa umoya ngeke ngamshayiki mina ngiyawasha ngenza yonke into la hayi ngeke ngamshaya usuke yapi ngaphandle kwami ngisazomshaya ke nje futhi akaphinde ngisazomshaya yezwa wedali ngisazomshaya ke nje ngabe ukusho kumshaya uzombopha kho ngeshane ngane uzovuma yini ngeke bambambe uzovuma yini ngabe yini umuntu wami and ikhadi lakhe lihlala kumina yebo ikhadi lakhe lihlala kumina ngiyakuzwa sisubani konje igama Ayanda umabani Sibongo ngwakaXulu Sibongo Maxulu awuboni mhlambe kuyinto engekho right mhlambe ukuthi ushaya indoda awuboni mhlambe ingakho mama agcine sekuzona sikhathele singabantu besifazane idlala abantu besilisa sikhathele ngisuke ngimfaka endleleni ngoba ngimtshela akezwa mengimtshela ngithi silungisa izinto ake uzofika kuma wakhe sathi siyakhuluma ngenze njani ke ambone angaboni me wrong ngoba mina njalo ngihlezi ngiyirong ngoba mina nginabazali so hayi ngifuna ukowakha ikhaya ngemali yakhe ngamasenti lawa aholayo ngalamasenti awaholayo ngumuntu wakhe kulala esifubeni sami ngumuntu wakhe yebo wangikhetheni ngini yebo yes yebo ngihleli futhi kasho yini ikhadi lakhe likumina hawe ma khadi lakhe mhla 25 nje ziyalila ngizohlonipha kanjani umuntu ongangihloniphi hlonipha omncane ahlonipha omdala ahlonipha into engifuna ukuyibuza ke mina nengifuna ukisho ukuthi usuqonda ukuthini methi ingubo mengiyiwasha mina ngingayikhuthuzi kanjani usuqonda ukuthini uhlanganaphi yena uhlanganaphi uthi ungayiguthuzi ingubo zendoda yami ngingayikhuthuzi kanjani uqonda ukuthini mengizokuthola okwami no mana uyamdefend yabo lale mina nganibhanga nobabili ngamakhanda yabo methwa akekho mdala nginganibhanga nobabili okay you're right now usungakuyena wena ngabe nani babile lebhawo mana usungakuyena wena osengihlangene ngoba mina nginamzali ngoba mina nginamzali ututwa into yona ututa ukuthi angikuphahlazi ngoba ngiyazi ukuthi uzogijima aqale epolice station masumisa impilo yami benhle njengoba ngimfice nobabili la ima Maxulu wezulu mfowethu wezulu uyamthanda mfethu unkosikazi wakho awumuntu uthanda ngishamela uthanda
uameva uyahlaba kodwa manje uyakusiya nje wena uthi uyayibulala so uyisholani leyo nto ngophethu angazi kodwa ngizothi ngiyazi wenza uyazi wenzani wenzani kanjani angazi mfethu kodwa yabona njalo mfethu Fitoma wakhe mekhuluma ngoba nemshawa uvalo nje luthi iheqe inhliziyo isho ukuphuma ngomlomo awucanga ukuthi uthando lolo mhlambe singabe mhlambe khona into owamdlisa yona yini ayikho mhlawumbe phela ngoba uma wakhe yena ngoba ungavu omkhulu uyazi ukuthi ngamdlisana futhi ngayiniko uyena lento ayethi ngimdlisa yona indodana yakhe sengathi bulalina happy birthday Gomes shame nganginawe mfazokhohlakele yebo mfazokhohlakele ukuthi ubolile lo angaphakamisa ekhaya nodwa ubolile kade babemlahla ngoba egugile uzogugila enganeni yakhe uyamuzwa nawe ukhohlakele nawe siyafana hlala nabangani bakho nihlangane ngegama lami nibolile bakhohlakele laba bakhohlakele noma wakhe ongcolile okay gogo ngiyakuzwa ukuthi ukwakho why ungafuna indodana yakho iphume yokwakho umuze eceleni khona kuzophela yonke lenxabano ingane yami yathi ayindawo ngikimshinga kusho yona yebo hayi ukuthi bafa sisters ubani wakutshela ukuthi akahambi kade umama yindaba ukuthi umama akafuni ukuthi nihambe niyokhapha akafuni uvela athatha ingubo ayifake emanzini ayifihle athatha ingubo zomsebenzi zendodana yakhe azifihle buka la endlini kunjani nangu mina mengeke ngathenga into entsha ngabonakala nje ngimuhle ngilukile ekhanda kuyinkinga hlangana nabangani bakhe kukhulunywe uyawazi ngangwanika uyena ngangwanika uyena into engixakayo kudala ngisaqala uthana nomfana wakhe wakwangihlebela wathi yazini ukuze izinto zibe right kunento ekufane uyenze ngani yami ungahlali phansi nawe sukuma ngathi mina ma ungaphiki wathi kunento ekumele mawuyisebenzise nje ungahlali nje uyambolo esabhizi ke bhenga lo engalali wathi nje kwalokhu ukhala nje ungcolise nje imicamelo wena nje sukuma nje ngani yami ngizokunika okuncane ikuphi lokho okuncane phila lempilo la ekhaya ukuba akanalo iqiniso ungatshela ungatshela umakoti wakho ngendodana yakho my sister ungalokho sizokusiza la manje mobaluyisa sosola kanjani usizo manje Brian awusho uyamthanda my sister mfethu yazi lo mbuzo obvious ngaba sikho kulempu kuba ngimthandi okay so yindaba my sister Macasa ngicela niphume la khanda ubuzweni wena uyocela kuma wakhe permission umama lo wayinayo yonke ichoice yokungilahla kodwa wakhetha ukungikhulisa ngeindoda ngemngaka nje uyena manje ke hayi ngeke manje ukhona umuzi ozokhanda umobuka wena unenkinga phakathi umfazi wakho noma wakho umalokazana emehluleke ukubekezelela uma hayi angiboni so indaba ngoba wena uyabona ukuthi uyindoda ngethi indaba ngoba ubona ukuthi awuhlalela ungamiyeke kuma sister uthola umoya isichitho manje iphela awumeke uyabona ukuthi inhlamba kwayona leyo ukuthi umama usengidlisile kube kuyena odlise wena awuyibona nje yonke leyo ukuthatha isathi lo muntu wakho noma akazi wathatha yazi umama ucishe wamelwa inhliziyo yikho ukuthi ngihlezi ngithatha iside lakhe lo ngoba ngisho ukuthi inhliziyo ivani ithi heqe uvalo mekakhuluma uma ucabanga uma wakho uzokusiza ukuthi uvuze umndeni bafa awungeke ubuhlakani bomuntu omdala buhlezi buyindlela yokuhamba phezulu mina ngikholelwa kuloko okay aseka abantu wena ufunani chaza wena ufunayo nje nanga umuntu wakho nanga uma wakho yini uyifunayo wena engikufunayo mina ngiyakubona ukuthi iphupho elingasobela lafezeka ngoba bobabili kunjena nje la ekhaya lento siyaba insakavukela umcilo wesidwaba lo msindo nje ungaze ufunga ukuthi seyidakweni sekuyaziwa buka ngiphuza natural yena uphuza umakoti lento isingihlukumeze kakhulu kodwa angazi ukuthi ngenze njani nami waye nje masisiqala umbona noma ukushintshela manje uyazi uthando malisalusha bakho mina lunama credits amaningi mina ngimsawoto landele emva kwalokho angeke ulinganise so uthando ke aluyikhetheli aluyifunelo kwalo yabona inhliziyo ifuna lokho ekufunayo kodwa inhliziyo igcwele ukuyaluza uthe ubona amaphupho kodwa futhi
awufuni ukufuna ukuba umfupha ukuthi liyaqhubeka iphupho noma liyaphela. Ewe. Daka baba lapho. Angayi ngoba thina My sister, indaba ungayithandi wena. Ngikhethe wena. ngikhethe mina yeah straight. ngeke akwazi ngoba ngiyamthanda. Uyamuzwa uyavuma kodwa ufuna ukuyibulala mahamba. Ngiyamthanda mina. Cha webaba no hayi. Uma wakhe ngiyamthanda. Leyo ngicela ukuthi no ngalendlela le. Wangijika umoya. Akabanga neqiniso uma wakhe. Akabanga neqiniso uma wakhe njengomuntu omdala. Ngiyafika ukuthi uyibulala lo. Kunjenje hawu. Lo manje wena into ngahamba wavula imali uyitshela abantu ikhadi lengane yami ihlala kuyena lo. Uyamhula uyamphatha. Mase uyibulele wena ukwazi ukuvikeleza kwakho. Awukwazi ukuvikeleza kwakho. Bekumele ngibatshele ngibhalile nje bekumele ngibatshele ngibhalile. Kuyichilo kwayibona ukuthi uzithe ngomabona kuthi. Ngilifuna usizo. Ngifuna usizo. Ngifuna ukuthi noma sekutholela omunye aze ngifuna usizo. Awone thina. Hayi kulo wena ntombazane ngoba kuyangihamba abe kade ngakushiya. Hayi ngempela. Wena ufisa kanjalo. Wamqeda. Happy Good Friday. Wena ufisa kanjalo. Njalo wena umuntu wesifazane ovuka sikhulume njalo kufanele ngivuke sikhulume. Mr. Zulu. Mr. Zulu. Okay, uke wambamba ekuchisela my sister. Mina amadiloza kwami ngwane ngaphandle mfowethu ngicela uweqele umuzo. Awanenge ngaphandle amadiloza wakho. Abone wonke umuntu. Qonda ukuthini? Qondo ukuthi ingekho imfihla ngahamba itshela abantu njengawuhamba ukhuluma ngayo bonke abantu. Asho ukuthi wena ibhopolo. Wena ibhopolo yonke njengoba nginichazelile ukuthi njengoba ngize ngibhale ingoba la ngiyakhona ngiyalandelwa. Mengeke ngabona ukuthi abafanele ngifunda nabo. Ngeke ngabakhulumisa abantu besilisa. Ngala no bia la ekhaya. Kulebuli. Lo ngakujwayeza bekumnandi. Behlala mana my sister. Wena gogo yakuthanda ukuthula kodwa. Ngiyakuthanda mina. Uyayifunda indodana yakho ibe nekusasa li right. Indaba ungaphuma endabeni zawo baye kubathandana wethu. Kanjani? Vela athi nginyuka. Kumeke lo athanda umuntu wakhe endlela afuna emshaya. Uyamshaya? Hayi bo, shaya ingane yami. Yena mengikhahlela engishaya ngempama emedakiwe Ngizwekela ingane yami ihambe nalo. Akakhulumi ngane. Athi yebo njalo mfana wami usazothola umuntu wakho hayi lo. Akamthole sobona nami sizobona. Gogo kwakunjani before uthola indodana yakho angizwa ujabule nawe ebudlelwaneni bakho nomkhulu. Ngithi ngithola uvusimosi. Manje awusho wena kuza kanjani ungafuni ukubona indodana yakho ijabule nomuntu wayo wena wawujabule nomuntu wawunaye phambili ukuthi mina ngithatha ngesingami ukuthi mina ubaba wala ekhaya zakaza sibe nokuxabana naye wayekuchithela wayekufebela wayecasha angazi ngimbone nje hamba nezintombi akacashi lo uzi nje kuyenzeka athole something uyithola kanjani my sister uthola kanjani usuyafeba hayi ngamanga ngiyambamba ngiyambhadama ematroleni ngiyambhadama ematroleni nawe uyadakwa naye ngiyambhadama ematroleni hayi lo wafika nukhenulele ingabe ogeli bamthankile kumnandi ingabe ngaphandle ukuthi uzonda lo yini ngabe gogo khona yini noma khona yini umakoti okwambonela yena hlakele kabi lo mama uyangizonda akamane thatha omunye ngempela okay gogo ngiyakuzwa kukhona yini osoke wambonela yena mhlawumbe ongcono kunalo makoti cha ngikaze ngikwenze lokho ngimukele kudetho yena abangani bakhe uyiletha la zithi hawu mfana wakho kube mnandi ngithi ngiyaphuma kuthuleke ngithi qhebuke geze omdala umntwana amancane uthandana ingoba isilwane ingakho kuthuleka mawuphuma ingoba isilwane nawusiyakwazi lo nawusiyakwazi lo wakhathala irege la kwena emsaba kuma wakhe akade ngisho akube emsaba uma wakhe ngabe ngisilwane esingane sengane ngabe ngisilwane sengane esingamthathazo ufuna sabe bawe yena uNkulunkulu wami wasemhlabeni ufuna sabe bani wena sivumelana wazalo bani ifiki payday akusayiwa mina ngiyazama kodwa buka mina ngumboqo inyama isondelene namathamba akwanelisi kodwa endlini yethu hayi ngeniso Louis la
Kwathiwa bazohlala endlini. Ngihlale eholweni. Kwathiwa bazohlala endlini. Yonke into engithi la endlini. Umfana usebenzele ekhaya. Angazi ngathi umshango mathi sibani. Wami la. Uyahamba walindo. Sengikhathele. Uzophuma naye umfazi wakho. Lo. Semhlakaze ngempama lo. Semhlakaze ngempama lo. Semhlakaze ngempama manje. Naso Manje semshaya phambi kwama wakhe mina. Manje sengishaya phambi kwama wakhe. Ngishaya phambi kwama wakhe. Wena nje uzokusakaza wena manje. Ngizomsakaza manje. Lo ngizokushaya manje. Phambi kwama wakhe. Okay, yehlisa umoya. Impilo lengane. Yeah, ngiya-understand. Ngivume mina Sakaza phambi kwama wakhe. inkinga la ekhaya ixazulula kanjena vele ngokulwa nje ngomsindo nje kuhlele kunje. Makhula nentombazane. Indaba ungathi makoti wakwami. Makoti ngimlobole ngangaki. Yezwa ke. Ngizomhlonipha kanjani? Ngikhiphe mina inkomo ziyebo. uthi usisi lona bengalotshola ubona ungena ephathini lomfana manje imali ufuna ilawulo wena Ikhadi lihlala kuyena. Ingabe kuyakujabulisa. Amhlophe athi akahambe aye bank ngithole ngithi ngiyokhipha imali ithi decline kanti bangitshela ukuthi umhlohlile ukuthi akuthatha imali transfer kwelenye ikhadi ngibona sengena ama grocery Usebenza mina yedwa. lekhadi eludomo ukhethe thipha nje yebo Uzozofuna. Awuboni bafu ukuthi umfazi wakho bazomdobha ngaphandle bayamhalela ngaphandle. awu Abamdophe. eqimbile Abamdophe. aphume eqimbile athathe imbese athathe Abamdophe. alwe adonso yena uma wakhona Uthatha immese. yebo mengibona ngihamba nomfana indaba bafise ekuthenini umuntu uyazi wenzani. Indaba bafo indaba indaba bafo Ubizele yona amakhamera. ngifuna bakwazi Angithi uyabona ingakho ekhetha ukubiza nini. ngifuna bakwazi amahlazi Ubizeni nawa zenza victim kunini. yebo noma ba Angithi niyabona ukuthi perpetrate ubani. Okay Ula phela nami sister khuluma hayi Ayithi yabo ukuthi perpetrate ubani. Akathulu. Nangu umphehlodwe uhleze neappetite yomsindo. Hleze neappetite yempi. wathi uzomphatha kahle ngithi mhla umshela. Wayingazi. Baba. Ingulube yayisesakeni. Ingulube yayisesakeni. Indaba mfethu ungamiyeka ahambe ayoqhubeka nabangcono abazomveluwisha. Akuvumi. Nayi inkinga. wena Akuvumi. ususengikinye manje ususengikinye nje manje uzokinya manje Lento ngikhuluma ngayo. uzokinya manje ukinya manje phambi kwama wakhe Yema bafu akwazi ukuhamba. manje Ngibe ihlazo mina emsantolo, ngibe ihlazo mina. Ngibe ihlazo umsantolo mina. Awukwazi ukuhamba. Wenza njena. nawe musukulo Kumele babone ukuthi akwazi ukulungisa inkinga zabantu useda noma wakho ngabusada nomfazi wakho. yebo Sinabona into ekhuluma ngayo ke. Yabo kumlola kanjena sempilweni mozomthola. Umfazi ngizala ubani? Indaba ungamlweli kanje nala ekhaya uma wakho memgibele ekhanda. Ngizala ubani? Uma wakho ngabe sikude uma wakhe. Mama ngicela ngabe sikude uma wakhe. Ngicela umlalele mama. Ngabe sikude uma wakhe. Mfethu. Ngeke umama ngiphaka ihlane. Angithi uyamboka ubuka lonke izwe manje. Ngihlanga empama uyangikinya wenzani Nisonta ichilo-ke mina ngibe ichilo-ke nisonta apply ekhaya. ngibe inhlekisa Nisonta apply ekhaya. nangu lofana nangu majazi. Ufila uyiza yona naso sikhundla lapha mama. Hayi isikhundla lesi. Ufila kanjani? Ufila wakayi uhlala nezindaba la. Usuhlezi sewuzokwehla usofa uhlezi nabantu bakhe nezindaba. Ngiyacela. Sengibaphuza le ndodana. Usofa indlela akhulumela usofa ngathi awuthena. Mina ngakhetha ke mina silima. Amsusa lapha emthondolo kubo ngithi ngamdabukela. Mina silimake. Ngikhethe. Ngicela. Uvashela kubo. Uzoyihenga soon, uzoyihenga. Okay mama lento ngiyabona kumele ibe nesisombululo bafo. Ngeke size lokhu sikhonkothana. Bengihenge kuphele maye nesiqiniseko. Mama uyayizwa ingane yakho ithi izoyihenga uma ihamba kuzokujabulisa yini? Ngizomthatha ngimsebuthandeza ayopalaza. Ngamfaka Awusemtholele ngisho inyanga, sho usivele ndikwayena usemqedile, useedile. Sisters. Ngeke ngayikhipha kanje. Kahle ngoba Gogo ngathi uyicoka indawo ungakudla ukudla lesimaphekile. Indawo ungadla ukudla wena. Uzongifaka lamaphenti nami. Ngiyatshela uyena nje lamaphenti. Hayibo. Akancane-ke nje lo mfazi ongcolile. Ngithi ngiphekile, ngapheka kahle ukhari wami ngawunonga ngawuqeda sengilungela uphaka. Ngathi sengiphekile. Mengithi ngiyafika utswayi, gcwele usawoti. Ugcwele usawoti. Ngikutshela ngokuthi mina bhuti wami hayi usawoti lo, usawoti omncane. Usawoti, inqwaba kasawoti. Njengoba ukufake ba ugogo. Yebo, kungabuye kufake ba. Ebhodweni lakhe pheka wena. Pheke mina. Angisoze. Ngabe mhlawumbe uwambona noma
ngathi ngiyaqhamuka sho uyayitshela ukuthi sengiphumile angizivele sigadene sifana nekati negundane ngathi mina ngithi ngiyaqhamuka nangu qu usawoti wavala ibhodi wabuye wazohlala phansi ngabuza futhi ukudla engikuphekile ngiyawazi sawoti engiqali lo sawoti awuzwakali wawufaka udakiwe wathi ngidakiwe njengobesho wathi ngidakiwe amabhodlela oglen uyamuzwa ke njengamanje uthi ngiyadakwa Ngabe nawe uyadakwa kwa ngabe iyona ngolile shame intense ntsaki lo muntu yazisaba hamba nginankinga ngixoshaya ngekhaya hamba ngife Ingabe imano ingabe sisilento bevele ngakufuna usafika noma lento ishintshe nje njoba ngikutshela nje bhuti wami ukuthi ngisafika kwakumnandi lo akheke esangifebela indaba kaJune noJuly waze wathi hayi ngiyakuhlebela ka ngisho ukuthi umtshele lo ngakwena wathi nje ngizokusa mina ngumuntu ulunga nje lunga uphaphame njengentombazane na ungadlali usukhale kwanele ngathi mina ayikho ma ayikho inkinga ma ufuna ngikhuluma amahlazo kanti action yayenza ufuna ngikhuluma amahlazo yini enyabe kayenze nje ye-strange yakuthusa kakhulu mama awu ebusuku mesilele uyasipopola sithi siyaphaphama amakhanda phezukwethu awu sithi siyaphaphama amakhanda uma wakho hayi mama sithi siyaphaphama amakhanda why upopole ingane zakho le silele sinqunu amanga lawo from iqiniso ufuna ukhulani sinqunu wazi lokakhuluma hayi unamanga silele ngase ngambuza hayi uma wathi hayi uma uyamazi nje uhleze esikhwishikhwishi kusho yena akakhuluma ngakho nje ngiqala ukukuza indawo awu asho ukuthi ubeyilungiselela ngoba nibisi uthi my sister lona wena mawumsebenzile isikhathi lokho indaba ngimdonsele anda ngoba phela uma wakho usesibukile ngoba vele phela uma akamthembi yena uyangithemba yini uyamthanda unkosikazi wakho bafu twa uyamthanda bafu unkosikazi wakho uthemba abantu phasi kwakho nonkosikazi wakho noma wakho how obvious sikeleke qesama wakhe umama ongizalayo sikeleke qesama wakhe uyamuzwa I don't go without saying uyamuzwa ukuthi ngiyenzeni ngiyazigeza ngiyazishaya yini engayithemba kodwa mana une show ukuthi ayikho into yenze mfana ngani yami ngathatha ukuthi ngifaka ngani yami angishongo njalo wena ongitshela lokho bengibuza uthini yena nawe uyazizwa noma ngoba ungena naye vele senijudene lapha ngaphandle indaba umkhulumela kanje uqile shuthi ngicela usizo ngoba ngikhathele impilo engiphila la ekhaya ngikhathele impilo engiphila la ekhaya ungasabisa mina nangu my sister yahlula la eduze usuku zongicasula uyahlula my sister mhlambe ngiphekile ngekabangani bami ngiyabuya ukudla inyama bengibaleka ngiyabuyikabishila ilodwa inyama isekho hamba ke yena khona amaplate shiwe kanje nabangani bakubaphelezekani woza wena silima sikamkhulu livuliwe isango ntombazana akafuni hamba sengikhanda ngiphuma nosofa bami ayithi yabo yebo ngifama sofa abamo sofa hawe ma iyahamba nobona manje umele umama ongizalayo uyasebenza uyazweni to my sister kuzothatha into zakhe namhlanje ahambe nazo yabo nalokho wakuthenga akukhondana sasomosha isikhathi sakhe wena uthi uhamba nakho lokho sofa ne TV uzwa komphalazi ngokuyazi sikelekeqe nabangani bakhe qhe bathi mama bangafuni ukuba omama indaba usalucabana phela nthulani makoti khuluma bakhulumisa zakho okumnandi ukuthi umthetho uyangivuna uma ngizothi umuntu phela uphuma nafike nakho nokubhilonga kuyena neproof yakho shemike mina ngisiya umuntu omsindo mina sibone so bakhona abazosilungisela methi soke sibone siyavumelana mhlawumbe kona kodwa sisavumelana awusho siyakobingelela obamkhulu ke so njalo uzombulala uthi uyobingelela obamkhulu angaze ngisho ukuthi ngizombulala usho ukuthini mosobingelela obamkhulu uyobingelela obamkhulu bakhe phela usho ukuthini angikwazi akusobe ngeke uphuma silo vele impilo unjena nje sisters izinto bahlangene ngami ngeke ngithule kumele ngiyidefend ngoba ngingedwa wadlule kona ngoba uyabazi nyamuzwa uhlangana kanjani mfethu nento ngento engekho nize nihlangane nabantu niphila nihlangane ngento engekho
Okusho ukuthi yena uhlangene ngathi sinomanga ngoba phela yena ufuna ukuphisana nomama. Ngiyahlanya inhlobo. I understand ukuthi yena uyezwa-ke kuyintombi uma uzongilapha shuthi ngizongilapha noma wakho ukhona bakini shame khona basekhaya imaphi kanti labo sifuna ukowakha ngabo inda yabangasekho kusenamuntu mina anginamuntu mina ngisipelwa ngizozithatha-ke nje impahla zami ngicela obhuti bangithathise okungokwami ngicela yebo yonke into kuningi iminyaka lesimana le minyaka esengiyihlalela ekhaya aniyibala yona yebo ngizothatha konke ngizokudonsa mina Sho bafo sho ukhuluma noVumani la iVumani film i-track lakho li-ready na? Hayi soke sizwe. Lutho manje khona ingole ngizayifaka. Okay ngicela ukuthi usondele baba mhlawumbe kuzokuthatha isikhathi singakanani ukuthi ufike ngala ngiyakudinga okungokwami ngihamba nakho konke ngifuna ukuyibona ngisengabi-ke mina nitshotha Ayidingeki inqola plastic omnyama. Ayidingeki inqola plastic omnyama. Okay bafo ngicela usheshe khona sizothatha izinto za okay sure no phela ngithi manje kulesi simo angithi iVumani film yabona hayi ngoba ngitshela ukuthi ngifuna sizolayisha la ngicela ukuthi usheshe mfowethu yabona wangitshela ukuthi ngizofonela mase sikhona in case ngibona silento idinga isikhathi sokume sithathe osofa mfowethu sizolinda wena bafo So wena njengendoda yala ekhaya isiphi isinqumo sithathayo ufuna kwenzekeni? Bafo siswami yini edinga ukulayishwa nani enye osofa nombhede lo sekamereni encane umbhede bese kuba kunestofu ngala nefridge Okay Wena gogo ubucela amaphepha unayo isitiphu sale ngubo? mina Isitiphu sale ngubo naso? nginazo Hayi gogo ngosobayiko ayikho lento leyo. Okay my sister izinto zakho zizophuma la endlini uyasho ngeke sofu baphumela ngeke baphume gogo ngeke baphuma Bathe ngobani kanti? abathengwa ngoyena Manje indaba bakhulumela wena. bathengwa ingane yami Indaba wamiyeka ayikhulumele wena. Indaba ukhulunywe lo ma wena. endaba ezengane Zikhulumele wena iba indoda. Ucoca ngaphandle wena. Indaba ukhulunywe lo ma wena. yebo Ngeke nawe usefuna ngekhala nje ngoba phela manje wena ngathi Wena uyisintombi fresh kanje. isayidi la. Yinda. yikho ngizomuthi Awuzini hey. Awujabani Lakho wena. Ngoba uthi impahla sayithatha samba nazo. silima mina ngiyazi ukuthi umthetho mfethu uyasebenza. ngomthetho lo So uma kuukuthi uthi ufuna ukuthatha kwakho table la endlini ngoba yonke into la endlini ithengwe yimina. Methi ngimmoshela isikhathi sakhe ukuthi ubebizo umabani kwenze njani ezenze yonke imikhuba yenzile nokwenza leli igceke libe icilo kangaka angazi. ukubona manje Kodwa kahambe kodwa mina. kubhebi nje manje Kodwa nje indaba Okay bafo uyawuthanda umsindo engunyanya kabi umsimo. mfowethu bengicela Ufu umsimo. yazini cela nje lento siyenze kahle mfethu singaze ukuthi sithathe izinto ziyaqhukula siyahamba cela nje siyenze kahle mfethu sisters uyaphuma kuyena ngithi ayizofukusala noma wakho mfethu akahambe nezinto zakho okay gogo sala nepeace nengane yakho udla imali yayo ne yebo Ufunela umakoti futhi. Ayithunyiwe nina abafowethu. Ayithunyiwe. Ayithunyiwe. Wena uzolwisa thina flow kulisa umuntu. ngale ngathi Ukhuluma uDonto ngaka nje. Niyasihlanganisela. phuma nabo ningamshiyi phuma naye So phuma na nento zakhe amabelongings wakhe hamba nasamba. kuneminyaka esengiyihlalelana ngiyawasha ngenza yonke ipaparaple ngangithunywe indodana yakhe engafika nayo la. Yebo ngiyophuma nayo eminyaka siyoke sibone sizoke sibone hayi baphumela phuma sizoke sibone we ma Hey wemadoda ngikhatheleke mina sengikhathele kwakulalela ngikhathele le nto. mfethu nasi isikhathela ukucula ikhwaya Ningayiqedi pho ningayiqedi niqume nihambe endleleni ngababa yini. siyahamba Ufuna ukwazi wenzana ngithi? Ufuna ukwazi wenzana? Ufuna ukubona? Okay sokubonisa. bayeke nito bayeke Adali la. Hayi ngeke. Nimele bafana bami. yebo akuphume yebo I will deal
with you accordingly. Mina bophela ngempela. I will deal with you. Kitchen microwave ne fridge kehamba ngithi. Ngimele lento enenza. Wazuza ama-boss. Gogo, uzomela ushukela, uzomela ushukela. Uzomela ushukela gogo. Hlala phansi gogo, hlala phansi. Ungahlali futhi kusofa wakhe, ungahlali kusofa wakhe. Hlala phansi la. Osofa baze lapha, hlala phansi la. Akaphume. Hayi ngakhosofa. Iketele lakho noma kulona lakho. Hayi lami kethe. Hawu konke Lami kethe. Thatha. Azange uzodlala la. Akudlaliwe khamba. Azange uzodlala. Yebo liyahamba kethe. Nawe suka sofeni saqhubula manje. Yebo. hayi asiwenzeni bafana. Yes. Phume. Ayiwenzeni. Thatheni ngo. Akuphume konke. Uba ngizohlala naye. Ya ngizohlala nosisi wami. Ya ngicathi ngizohlala kahle naye kodwa ke kusazobona kodwa ngoba owasekhaya ayikho inkinga senzathela ukuhlukumezeka. Ngibonge kakhulu nokuthi ningithathise impahla yami. Ngibonge nje kakhulu nami ngizoke ngikwazi ukubhodla. Yayizwa noma kubhlungu ke phela ukushiya umuntu vele umshiye nje uma wakhe. But ke ngiyabonga nje kakhulu. Sengizohlala nosisi wami lokho nje ngicela ukusho ukuthi sengikhathele. Abantu abagada abasanomamezala nje guys, gadani guys. Iba nepeace ube nomuntu wakho. Emqashweni kune peace guys. Ngcono uyobhekana nenkinga nomuntu wakho omamezala guys, but abafani akubo bonke kodwa nje ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Okay, usisi wakhe ngiyabe nenkinga ngokuthi sisemsebenzini. Hayi akanayo inkinga usisi wami, akanayo inkinga. Vele bese ngimchazekile ukuthi khona istep engizosithatha igcathu engizolithatha ukuthi ngikwazi ukusizakala kule nkinga enginayo. Yayizwa leyo nto. Yeah. South Africa senithanda nonke la nikhona nibalekile. Akunankinga my sister. Nazi siphuthume sasamuye sosebenza kwenye indawo. Alright ngiyabonga kakhulu.